Lentaba Zakariya, kwenzenjani manje? Hawu Zakariya, kwenzenjani? Kwenzenjani? Kwenzenjani ndoda? Utshene. Zakariya ndoda. Kwenzenjani? Kwenzenjani ndoda? Ntondo! Ntondo! Thabia, ngamfowethu. Kwenzenjani? Ushayelani, ushayelani. Zakaria nantaba. Ukuthunti noThabile. Madoda asibazi. Asikababoni. Asibazi bakuphi. Kodwa thina senizohlangana nabo. Sizohlangana nabo. Sizohlangana nabo. Ngoba kuthiwa iy'ntaba kazihlangani kodwa abantu bayahlangana. Njalo sizobathola. Sizobathola. Tundu. Uwona. Hawu, uwona. Hawu, Zakariya. Toto, Tundu. Thabile. Hawu. Hawu, hawu. Hey, yahlangana imihlathi yazanayo. Hayi, yahlangana impela. Anitshele mina-ke. Mina ngitshela abangazi. Sigijime nje, angigijinywe la. Azi mina size ngakwebheka lapha, angazi kwenze njani. Yini? Kwenzenjani? Awayi wemagwebu udlala ngabantu, hayi wemagwebu. Khuphukani ke bafana bami. Yabona ndoda, walibala mathunduluka isimo sesibi kanje asiphuthumele ekhaya. Asante sana Tanzania. Asante sana. Thuni, ndoda yamadoda. Silambile. Komele senze imizamo, sibone ukuthi senze njani. Ya, ngiyakuzwa Zakaria. Cha khona umashanda onye uhlasela ndoda yamadoda. Kumele sizame ndoda. Asiphume sibone ukuthi ngesiwathole namashindana lapha. Asiphume sihambe siyozingela ndoda. Nami ngizwe wami nginokuthini. Hey, ndoda, sihambe siyodlala nathi ngale. Hayi, thina sivele senze nje udume esidume ngakho mfana. Usiyosala ke ntombi. Hayi okunye. Sawe. Eh. Ngapha kuphela. Manje kushaya mfana. Yo, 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 yo. Popo, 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 helele. Kaya sibinsinka. Woza baba, woza lami game. Woza mjini. Woza baba. Okay. Le. Yaka. Na, ayo, woza baba. Woza baba. Na. Na. Eh. Fani woza mfana. Woza la. Uya la ngithatha inkani. Uya la. Ngizongithola kulindile mfana. Uya la. Hayi. Woza. Yabona kule ndawo ngathi kunomoya omubi. Kuyomela ukuthi sithole inyanga ezosiqinisela le ndawo le. Hayi khona Nsundu ungasho uliphinde. Hayi ungasho uliphinde siyahlaseleka kulezi nsuku kubi. Kunomoya ovunguzayo. Kubi. Hayi khona. Kumele sisukume. Kumele sisukume. Nsundu mnewethu. Angizizwayo mnewethu. Ngiyakubona soso mfowethu. Ukhukho lumuka lomfula lapha kuwena. Awuphilile neze. Kodwa ke ungakhathazeki. Kunenyanga lapha ebizwa ngoMagwebu. Ngizokuthatha ngikuyise khona. Izokulapha uzophila. Mnewethu ngingikwazi ukufa ngisho umfazi wami Thabiya. Angeke ufe mfowethu. Angeke ngikuvume lokho. Njengoba ngisho nje kunenyanga ezokusiza. Lesingayenza manje ukuthi sinikene khona ngiyabona namandla asephelile lapha kuwena. Mani mani. Kaya mabele kaZulu, izwe lakithi, izwe lakithi kaZulu. Kaya mabele, kaya mabele kaZulu, izwe lakithi, izwe lakithi kaZulu. Kaya mabele, kaya mabele kaZulu, izwe lakithi, izwe lakithi kaZulu. Kaya mabele, kaya mabele kaZulu. Izwe lakithi kaZulu. Kaya mabele kaZulu. Izwe lakithi kaZulu. Awunonkanyiso, ntombi emhlophe. Hayi, ngize ngikubone ngiyajabula azokubona kunini ngangifisa ukubona. Ngangihleze ngihamba lapha kule ndlela ngitshethe ngizokubona awu lutho ukuhlangana nawe kodwa ke sibonga abaphathi bakithi abangilethele wena. Yazi nonkanyezi ntokazi enhle. Yazi ngithi mengikubhekile ngizwe inhliziyo yami ishaya ngamandla ngenxa yakho. Nonkanyezi uyazi ukuthi indlela ongichaza ngayo ngihlula ngisho ukuchaza ukuthi ungichaza kanjani. Kodwa ke akekho ufakazi walokho ngaphandle kwami inhliziyo. Uyazi ukuthi awusoze waphikisa inhliziyo uma ifuna lokho ekufunayo. Awusoze waphikisa imizwa uma ifuna lokho ekudingayo. Uyazi Nonkanyiso ukuthi Kahle wena kahle. Nonkanyiso inkomo egcwele isibaya. Nonkanyiso akulobola Nonkanyiso. Hawu Nonkanyiso. Nonkanyezi. Awu Nonkanyezi mntakwethu hawu Nonkanyezi. Nonkanyezi ngiyacela Nonkanyezi. Cela impilo kinina, hambani phambili ke bogogo nomkhulu, nganimemeza nakulesi sikhathi samanje. Makube kuhle emseni. Likhona kodwa ithemba lokuthi uzophila umyeni wami uSoso. Hawu impilo ikhona. Ufike kangqingetshe impela. Phakamani mathonga kithi, phakamani namanje. Nangu umntwana la, simfuna ephila. Makube kuhle emseni, siyanimemeza namanje ukuba niphakame. Makube kuhle emseni, yamncenge ntokazi, mncenge. Mvuse nje abheke phezulu ukuze afuze kahle. Mvuse. Mvuse impela. Aphinde ancinde naye lapha. Akancinde impela. Ncenge, ncenge. Awuzanga ke. Hawu. Ishaye khona impela. Hawu uzophila khululeka ungasabi. Ufike ekugcineni. Oh, yabona kwakukhona abafana abawu-2. Sababamba sabapheka ukozwana. Yabona la bafana basekwalusini. Uma basekwalusini, omunye uphethe isagile, omunye akaphethe lutho. Uyacabanga umfana ekwalusini angaphethe lutho? Umfana onjani loyo? Yebodi. Wavuka inyamazana. Hayi. Uma beyihubha le nyamazana lo munye uyilandela ngejubane. Yazi yakhathala inyamazana. Yacabanga ukuthi labafana babanejubane elingakanani. Mana ngilinde ngize nendaba. Siyababona. Ngilinde ngize nendaba. Yabona babegijima. Lo ngemuva lo ophethe isagile. Avela abone ukuthi hayi. Ithatha kude lento leyo yokukhupha inyamazana. Uzobamba inyamazana ngesandla. Oh. Iyabaleka inyamazana. Washo Zakhaliya, washo ngayibona le. Iyabaleka inyamazana. Iyabaleka inyamazana. Ayi, athi asiphosa lo mfana lo ngemuva isagila. La usemuva. Hayi. Wayengekho. Kanti unjani wena Toto? Inganekwane phela le. Unjani wena Toto ngempela? Ngoba phela indaba le ngikhuluma ngayo. Kanti kusesiyinganekwane. Indaba le ngikhuluma ngayo. Umfana ithi ngikuchazele. Inganekwane kungaba indaba esuselwe entweni ethile eyiqiniso. Kodwa futhi ngokujwayelekile yaye ukuthi ingabe iqiniso leyo ndaba leyo. Amampunge. Yayiba amampunge. Kodwa ke lamampunge asuke ahamba nesifundo phakathi. Angithi bengisezana indaba. Indaba yami ime kanje. Uma beyihubha lenyamazana, uphambili lo angaphethe lutho, usele ngemuva lo uphethe isagile. Wathi uyashaya lo mfana lo. Hayi kwasho ukuthi ke inyamazana ikude. Phakathi kwenyamazana nalomfana uphethe isagila, khona lo mfana oyihubha angaphethe lutho. Bafela washaya. Awu, savele sakhala embanjeni. Awu. Uma sikhala embanjeni, gile ukuthi phansi ndoda. Inyamazana isekho. Inyamazana isekho. Uyabona? Inyamazana isekho isibalekile. Inyamazana sekuyilo mfana manje. Bafela bamhlatshela. Sovele bamhlatshela mfana. Uyabona? Sivele afike ekhaya achaze manje ukuthi kwenzekeni. Sevele wabamhlatshela lo mfana. Yabo. So indaba yami ihamba kanjani? Uyena umfana osekumele athwale isikhundla Yena lo kumele kuthwale bekumele inyamazana. kuthwale inyamazana, sekumele kuthwale lo mfana manje. Aphuthunyiswe ekhaya. Sekonakele. Ewu. Uyabona? Ihamba kanjalo nje indaba yami. Awushwele nkosi yami. Sicela ukukhanya, sicela kube kuhle emsini, makube kuhle emsini. Hayi, shwele nkosi yami. Moya omubi, hamba moya omubi. Hamba moya omubi. Umoya ohlaselayo nangaphakathi kwakuleli cele. Hamba moya omubi, hamba moya omubi, hamba moya omubi, hamba moya omubi. Hamba moya omubi. Hamba moya omubi, hamba moya omubi, hamba moya omubi. Hamba moya omubi. Hamba moya omubi, hamba moya omubi, hamba moya omubi. Cela ungihlambele izandla mfowethu. Cela uhlambe izandla. Ya. Ya, njengosokhaya. Hawu ngiyabonga. Hamba moya omubi. Moya omubi siyawuqalekisa lapha, siyawuxosha. Fike mina uMagwebu. Akekho ozomelana nathi la. Mama Shani. Tsundu, Zakhalia, indoda yamadoda. Nomfazi womfowenu. Ungena umfazi womfowenu asadla nhlamvana. Angithi vele uyagula bafu. Manje lokho kusho ukuthini? Okusho ukuthi sakhona amathemba ukuthi nami phela ngizoba nomfazi ndoda yamadoda. Insambatheka nje leyo ke. Ayenziwa leyo nto. Angivumi. Insambatheka le akwenziwa lokho. Ubangela umfowenu amashwa. Ubangela umfowenu amashwa. Angisanazo ezintombi, nicashe phi? Ayisizasha emakhaya uyangazi nje mina. Phela umuntu usewashela wo PK. Uphi yena? Lo dela uhamba no-Abednego. Yena impela lowo, hayi. Umqomile pho. Ayi lutho sisi ngasho nje ngathi angifune mendo mina. Ha, amathanga ahlanzela abangenamabhodi. Ukube nje uze kimi bengomqoma gijima. Hayi futhi ekhaya kube kunenkombe engangilobola nakusasa ekuseni. Awu! Hayi mina ntombi angifune mendo nje. Sangihamba yobheka kwezinye indawo. Hayi uyiyekele. Hawu, mina bengeke ngimiyeke nje ngiyamfuna futhi mengeza kimi nje ngamthatha ngigijima. Hawu, Magwebu, nyanga enkulu. Hawu yimi lowo. Ikhona kodwa ke ithemba ngomfowethu lapho uthi usazophila. Hawu impilo ikhona impela. Bengisacela ukuthi ithi ukufakana imilomo lapha emnyango. Wemagwebu. Yebo. Awenze lo muntu ukuthi adabula amafu. Usosa umfowenu negazi nje. Akusho lutho lokho. Tsundu. Sengikhulumile. Hayi, kulungile. Ngizokwenza. Ngoba usho njalo kulungile. Khona ngifuna ukujwayela ukwenza lokho kodwa ngoba usungicelile ufike ekugcineni. Akube njalo. Kuzwakele. Hayi. Shwele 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 shwele. Yithi indoda, yithi indoda. Hayi. Yo. Yo. Shwele baba. Yo. Sihlalo, uzwile ukuthi umyeni kaThabiwe ubangwa nezibi? Hawu, ngizwile wena Nkanyezi. Ngiphinde ngahogela phela umkhondo ukuthi uNtsudu ukhale ezengwenye ngokugula kukamfowabo. Hey, ngizoyizekela amagwaba bechobana ke le nasemandulo asikaze size ngayo. Ngiyantshela, kwamina ngixoxa ngezansi. Kuthiwa nje uthi ukugula kamfowabo kuyathembisa. Okusho ukuthi kwayena usezothola umakoti. Hayi, insumansumane yodwa ke le. Insambathe kuqobo lwayo. Yingakho nje mina ngingafune emendo. Ngilungile ngihlala emzini kababa. Usiyoze ubize ngomjendevu. Hayi, kuyomane kube njalo ngempela. Hayi, mina ngeke nje impela indaba yami kaNtsudu. Iyakumangaza, ungasho kanjani nje ukuthi wena uthokozela ukugula kamfowabo? Ayize phela ugebhela umkakhe. Ehhe, ufuna umkakhe. Usezozitholela umakoti. Kwakuyini nje ukuthi akahambe nje ayoshela njengamanye amadoda naye azitholela umakoti ngokwakhe? Hayi bo, phela kusho phela umakoti akamtholi, ingakho usafuna lo kamfowabo. Phela sokuthiwa somngenile nokumngena umfazi kamfowabo esaphila. Hawu, nake nakuzwa kodwa into enjalo asikaze isizwe kwasemandulo ayikaze yenziwe. Khona umuntu ongathatha umfazi kamfowabo ephila. Umbulala nje. Yena yini akanayo imali yokuzilobolela wakhe umfazi noma usabukwashela? Hayi, mhlawumbe samsindisa kodwa endala kangaka bakwethu. Kanti kwathuleka kanjena la ekhaya. Kutheni? Ngoba ngabe sihlaba ingoma nje manje nje. Ushintshwe. Sihlaba ingoma. Silinde le nyama le. Silinde ngengoma. Sihlaba ingoma. Usho lapho uNtsumbu. Noma ngabe izindle zodaka, Noma ngabe izindlu zodaka, noma ngabe izindle zodaka, Noma ngabe izindlu zodaka, noma ngabe izindle zodaka, noma ngabe izindlu zodaka. Kusekhaya la, Kusekhaya la, kusekhaya la, kusekhaya la. Noma ngabe izindlu zodaka, aye, kusekhaya la, kusekhaya la, kusekhaya la, kusekhaya la. Noma ngabe izindlu zodaka, noma ngabe izindlu zodaka, noma ngabe izindlu zodaka, noma ngabe izindlu zodaka, noma ngabe izindlu zodaka. Kusekhaya la, Kusekhaya la, kusekhaya la, kusekhaya la. Noma ngabe Izindlu zodaka, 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 noma ngabe izindlu zodaka. Kusekhaya la, Kusekhaya la, kusekhaya la, kusekhaya la. Noma ngabe izindlu zodaka, noma ngabe izindlu zodaka, noma ngabe izindlu zodaka. Kusekhaya la, Kusekhaya la, kusekhaya, kusekhaya la. Noma ngabe izindlu zodaka, kusekhaya la, kusekhaya la, kusekhaya la, kusekhaya la, noma ngabe izindlu zodaka. Hawu Thabiya, ngizwile phela ukuthi umyeni uyagula. Kusenjani manje? Hayi, isimo simanzonzo. Akumbula kuyembezwa nje. Awakaphile nkosi yami. Akaphile bandla ususoso. Ngiyamazi phela umuntu engeke nje. Hayi wena, ngikwazi amadoda abantu. Hayi bo, nami ngiyafisa phela ukuthi ngikuzange ngithole umuntu olunge njengososo. Mina nje angifune emende ngiyakhe ngihlale ekhaya nje. Hayi. Njalo nje noNkanyezi ndoda uhlezi adlula la. Kumele umshayele ndoda kubo wakho. Hawu, ngempela nje njalo uhlezi adlula la. Hlezi ngikhona phela la ngimbona dlula. Uzodlula nanamuhla. Uyazi wami. Namuhla akadluli. Akadabuli. Namuhla sihamba naye. Shaya unyawo phansi. Sihamba naye. Akadluli. Iyiphi intombi engaqinile ukugwatsha iy'nsizwa zikhona? Hawu kodwa noNkanyezi mntakama, hhayi ngithule inkosi. Uyazi nje ngithi uma ngikubhekile. Vele enhliziyweni yami kusho enye into kucule iculo elimnandi. Elicula kudala, elicula umzimba incwadi. Uyazi nathi ngibhekile. Ngivele ngithinta kwamancane. Ngithinta kwamancane ke. Yazi ngimisela inkomo ikhona lapha ekhaya ziningi zigcwele isibaya. Uyazi inkomo igcwele isibaya ngakuloba ngisho nakusasa. Kuse kokusaba malume bafika. Okanye Iyahlula le ngane ndoda. Iyahlula. Hayi ungavuma sithwale. Asithwale. Sihamba nayo. Asithwale. Sithwale. Angeke sizwe ngayo. Sithwale sihamba nayo. Ngeke. Iye ekhaya. Ayinqamuli besishilo nje. Ayinqamuli. Kuzoba njengamazwe ehle. Ehhe. Sithwale le ngane. PK mntakababa. Yes. Ngabo bani le ntombi? Hayi nonkanyiswa. Oh, susilethela umakoti. Hayi na kanjani? Oh, wanda kumndeni. Eh? Hayi seyande isibalo sobaba omkhulu. Hayi yona. Ehhe, cha. Akangena. Ngenani sibone umakoti, Lalela-ke. Njengoba nje umfowethu engasekho uSoso. Kusukela manje wena usungumkami ke manje. Hayibo. Ungazothi ha, isiko lisho njalo. Ngiyangena ke manje. Kusukela namhlanje ungumkami wena. Hayi. Hawu. Hayibo. Hayi imbudanele ngizwa namhlanje. Hawu, Thobile sisi kwenze njani? Kwenze njani sisi? Kwenze njani ntombi? Ngizona. Wenzeni manje? Sanda kushona umyeni wami. Kodwa ngisakhuluma indaba ukuthi uzongena. Sisayikho into esingayenza usiko. Buka mina nje, ngilana nami ngangithomile. Sengiwalana vele kuyabhuqa. Ngusiko nje. Into esingayenza sisiko. Kuyomele ukwamukele nawe. Awungitshele nonkanyisa. Usho ukuthi uyamthanda nje ngempela uPK. Nami ayikho into engayenza. Isintu wensundu. Asithembe nje ukuthi uzongilobola maduze. Mina ngimthembi lo mfana lo. Usho ukuthi nje impela songayeka ibhongo elinjenga imina phela ibhongo elihle la endaweni. Eh? Ubuyibona kanjani lento le? Awu nonkanyezi mntakwethu. Yini? Awu ngikhona ngiyibhongo. Imini ibhongo la endaweni. Eh? Noma ubani uya Wena Nkanyezi, manyana mani lo wenza? Manyala mapho okhuluma ngawo bhuti. La ngithweni nonsundu la emini. Phela mina ngikabi umfazi kaPK ngokusemthethweni. Hayi, hayi, hayi. Hayi, ayikho loo nto lo. Yabona nje wena usula. Yabona nje wena njengoba usula. Wena manje usumfazi kaPK manje wena. Hayi. Uyanginyanyisa nje into oyenzayo. Hawu. Hayi. Phela kumele Angivumi. uqale lobole naye ngeke ngithi. Hayi, hayi, alivumi kanjalo nje loko siko, usiko lethu. Hayi, aluyivumi loo nto. Aluyivumi. Wena nje manje wena umfazi kaPK. Tshonto ndoda yamadoda. Avuzofaka buhlungu mfowethu. Avuzofaka buhlungu. Ngizwile ngandlebenye ukuthi wena usucathamela ingoduso kaPK. Kanti ke futhi ngingakubamba oqotsheni ngalawa amamehlo. Nalo makoti kamfowenu uThabile. Lalela ke weZakhaliya, wena la awuxhumi awuxhasi. Phuma endabeni zami. Lalela ke. Sengiyayazi imfihlo yakho naleli hlala leli. Ngiyayazi imfihlo ngalesigubhu lesi ukuthi amandla akho alele la. Uyabona ke ngoba sengibonile ukuthi mina nawe ayidlela ndawonye. Ngiyahamba manje. Impilo yakho neyami ayifani. Sengiyahamba manje. Ngiyophila impilo yami, ngiyoqala impilo yami kabusha. Sala kanjalo. Abahamba abahamba so sale sincenga thina. Sengihamba. Hamba. Sala kanjalo. Hamba. Kodwa khona bayokubona abanamehlo. Ampisela. Hey, wendoda. Ngikadolo manje. Enzokuyo nendoda. Ade ngempima ngokwesiphaphalaza nje. Usangicomela ngalokho nami bengipima amaqongo mfethu ngalenga kuNkulunkulu engwabulele mfana. Ohumuze madoda umpiselo. Ungicumela ngokumaqongwane nje. Ngathi mina ngipina ngempima ngena ngeyitambela. Oh, udla wedwa manje. Atuku bafethu. Mina ngibona amacimbi ayisikhathi bengithi ngizokutshela slow manje uba wena udla wedwa. Nami ngeke ngidle nawe la macimbi engiwabone ngale Huh? Athi ubulala ngamacimbi. Uyawafuna. Awuphi? Ngeke wathole. Alewe esihlahleni somgane ngitshele ukuthi lo ngakithi. Awukahle mpiselo, awukahle mpiselo ngeke phela. Ungwabulala nje, ungwabulala mfana, ungwabulala. Akulungile. Hayi wendoda no, mpiselo. Asiqhubeke lapha sithi inkulu. Hey. Qhubeka futhi lapha. Ngeke ngihambe nawe. Mina ngizohamba ngedwa, mina. Awuthula, qeda sithula. Thula. Ngimemeza-ke namanje ukuba niphinde niphakame-ke namanje. Khuphuka moya, khuphuka moya, khuphuka moya. Hayi, udlala ngami la, unalutho la. Dlala ngami. Qala izinto zakho manje ngayitholi kahle, dlala ngami wena. Hawu, sidle Hayi, inkukhu lezi. akusengami. Sidle inkukhu lezi. Hawu! Wadla kadola. Asiphela zintini, awu namhlanje ngiyakusobozela wena. Hayi, kodwa ngikusoboloza, ungabaza ba, woza la, uyaphi wena? Hey. Awu baba, woza la. Kwenza lokhu. Hey, woza la. Wa. Ah. Yehle isiphundle ngempela. Awu mnandi wena. Hayi ngeke. Hayi. Impisela ndoda. Hey awubazi umntandubula. Awuzame ndoda. Hey wendoda kanti ngiyahlanya yini mina ukuthi ngavele ngihambe ngezandla. Hawu ndoda, usho ukuthi mina ngiyagula ekhanda. Uyagula wena uyahlanya lokhu kwangempela. Impiselo. Awuzame. Uyahlanya wena uhlanya lokhu kwangempela nje futhi. Impiselo mfethu. Hey zinjani izandla lapho Xadolo? Zingakhi izandla nje ngimqimane nje nginsizwa uyabona nje. Nginsizwa mpela mina. Hayi uyindoda. Nazi inyosi. Inyosi. Kozansi zifike ngoju. Iy'nyosi. Wo. Ewomile iyayela. Nazi ya. Nazi azikhona. Shona ngikhona madoda. Shona ngikhona madoda. Nangu nomlilo. Ngoba niyodudwane nina nisithatha zingenamlilo. Ya siyithuza phela thina. Awu. Mpiselo wasiza Mpisa sizongibambela nawe Mpisa unginike ungihlephulele la. Hawu. Hawu siyabonga ngiyabonga wakithi wena. Wakithi. Insizwa. Alaniko madoda. Wakithi. Ningobani nina? Hey, ngumpiselo mina mfowethu. Hayi mina. Ngokadoyo. Ha mina nguZakaria madoda. Besikhona insizwa bengiphilisana nazo. Ziholwa insizwa uNsungu. Kodwa ke ngenxa yezimo zomhlaba sajikelana. Sajikelana. Ingakho namhlanje sengiyinkomo edla yona. Hey. Hey ngiyamazi uNsungu. Wathi senentombi yami ngomunye unyaka. Angimfuni kabi la lo mbhemu lo. Ingakho ke nami namhlanje sengiyinkomo edla yodwa njengoba ngishilo. Khululeka Zakaria. Uyabona thina noXadolo ziyinsizwa ongayithemba. Ngisho kanje ungasithemba mfowethu. Nishentshweni-ke madoda. Nishentshweni madoda nazi inyosi. Nathi sesikhathele phela ukudla amaqongo. Asikhe siyitike ngoju. Asidleni, asitikeni ngoju. La esiphundu la. Uju lolu. Izinto yami azimnandi. Shakhona. Shakhona impela. Hey, azikho ezinye lapha. Zikhona. Nazi yami. Hosele lapha phakathi. Hayi ngeke. Awuthi ngitaphe nami, hey. Ehle esiphundu phela le nto. Hey. Hayibo, hey. Hayibo. Hayibo. Stop. Ziphelele isiphundu zonke. Ngikhona la endaweni, khuphuka moya, khuphuka moya, khuphuka moya, khuphuka moya, khuphuka moya. Che sta passando? Dove sta bus? Alguém sabe? Por favor, nos explique. Me parece que nadie sabe. Cállate. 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 Hayi abangazi laba kusaseyimeni uMagwebu la ngizobasebenza. Vamos a corriendo. Espérate. Yenson ustedes. Uthini manje? Yini la ikhulumayo manje? Ayinamama. Skin just barani kanjani? Kuthini? Uthi kuyani? Gram uthini scoras? Scostian sto. Amuzwa. Azogwidisa lapha ngoba kuba. Ngavela. Baqhamuka bazohlala endaweni yethu. ¿Qué está pasando aquí? No sé, mi amor. Njila, hey, awukame wena. Hlalani phansi. Hlalani phansi. Ahlale phansi bamba umthetho. Ba. Este lugar es mal. Yo acuerdo contigo. Claudia, ¿qué vamos a hacer? Shh, cállate. Shh, cállate. Yo, khuphuka moya, khuphuka moya. Ya, khuphukani madoda, khuphukani madoda, kusasa yithina lapha. Makagcwale ke la endaweni kube yithina nje sibusayo la, akekho omunye ozophinda abuse, ithina bendawo manje. Indaba kaNtundu madoda sizoyimisa kanjani? Ngoba nayo phela uzosiqedela abafazi besimyeni. Hayi impela uzobaqeda lo muntu babafazi bethu. Yazi nami ngicabanga ukuthatha la kodwa manje inkinga ngisaba yena lo muntu. Ngisaba yena. Indaba yakho kumele yenziwe kanjani vele? Mhlawumbe ashawe, bakhahlele. Ashawe. Ngeke aze ahlule vele. Uyakhumbula kunabantu abafika la bakuriza lolu lwawo lolu singaluzi, uyakhumbula? Yeah. Kuzomele sizame ukuthi sixhumane nabo labo ukuthi sibathole ngempela ukuze phela bazosisiza ukuthi simketule umnsundu wakhona lo. Manje kwensizwa ngoba bakhuluma olunye ulimi esingaluzi. Manje nami nje impela ngalahleka impela nje ngapeza. So soxhumana kanjani? Kulula lokho Ntaba, kulula. Thina masingakwazi ukubathola, ngiyacabanga ukuthi nabo mhlambe bayafuna ukuyiphindiselela kuNtsundu. So masingahlangana thina sihlangane nabo sisiphindiselela so sisonke nabo. Ngeke aze asihlule. Hayi okuhlula amadoda kuyabika. Impela kwakuhlula amadoda kuyabika. Ngisho emandulo kwakubika. Angeke sahlelwa uNtsundu sibekile. Ngeke sithole laba bantu sibeqe sibembo. Sihlangane nabo. Wensizwa ke sibabheke labantu. Hayi asike sibabheke impela. Yes, akube njalo. Ungase ucele uyishayise endukwini sibatho. Kumele impela. Yabo kahle laba. Impela hayi. Mana mpema, mana mpema, asili. Asili mpema, asili, mana mpema, mana. Asili mpema, asili. Asili mpema, asili. Asili mpema. Asili. Asili. No entiendo. So mtshela kanjani pho ukuthi sifuna leya ndoda oyihamba nayo? Enamangasi madoda. Sazi vele. Kodwa besafuna le ndoda lelo noNtsundu. Le ndoda lelo noNtsundu. Indoda. No sé lo que está hablando. Uthini lo mpema madoda? Hayi. Akekho umzwayo. Estoy aquí. Nangu Ntsundu. Usungithengise kwabezizwe mfowethu. Khuphuka moya, khuphuka moya, khuphuka moya, kusasemeni ugwebu lo. Hawu magwebu udlala ngabanye magwebu. Nakho ngizofela amandla, fela amandla. Wesitha sami nangilazi icalala, awutshela unembeza, khulula umoya. Nakho ngizofela amandla, fela amandla. Wesitha sami nangilazi icalala, awutshela unembeza, khulula umoya. Wesitha sami nangilazi icalala, awutshela unembeza, khulula umoya. Nakho ngizofela amandla, fela amandla. Wesitha sami nangilazi icalala, awutshela